Sabingelela wonke umuntu okhona eSouth Africa kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona siyambingelela. Uyabingelela namhlanje uDr Spikile lona uyishingishanezwe moya ingqungqulo eshaya amaphiko umavula kuvalwe emzini emadoda uhamba bangamthanda bezizwe nginqamla lapho nje ngize ngiqede zonke. Wonke umuntu simbingelela nje vele sikhona la ezweni la ngakithi kwaMhlaba uyalingana la esikhona khona la esisebenzela khona. Sihlezi sisho ke kubantu ukuthi masike sabonakala kule channel isuke kukhona izinto abantu esuke bengithintile bangithintela zona. Namuhla ke aziningi nje kakhulu indaba esizokhuluma ngazo la kubantu. Abantu abamaziyo uDr Spikile, abantu abasizwa uDr Spikile, abantu abasizwa ngabanye odokotela besintu. Indaba enkulu kakhulu namhlanje engithintelwe nabantu bangithinte ngendaba yesikhohlela sebhubesi ngoba abanye abantu bayalandelela izinto zami noma ama-product wamathile bese maqede bengithinta ke bengibuza ngendaba yesikhohlela sebhubesi ukuthi umsebenzi wesikhohlela sebhubesi kahle kahle sisiza kuphi makwenze njalo. Hayi-ke isikhohlela sebhubesi induku leyo kahle kahle ekhandwayo leyo ekhandela ukuthi wena ube umuntu ohlonishwayo. Induku leyo kodwa yokuhlonishwa. Abantu la besuke bafuna ukuhlonishwa. Umuntu mayethi nje cha unenkinga yena abantu abambona ukuthi ukhona umuntu mhlawumbe abantu bambukela phansi. Cha ke kudingeka isikhohlela sebhubesi. Mawunaleyo inkinga nje enjalo ukuthi hayi wena usunenkinga ubukeleka phansi lapho kuwena isuke sekudingeka isikhohlela sebhubesi ngoba zonke izinto ziyakhandwa, zonke izinto ziyalungiswa. Amabhizinisi yini yonke into ekhona la emhlabeni yamiselela ukuze ihambe kahle. Yonke into kuyakhandwa. Azikho izinto ezimane nje zilungele ngaphandle kokuthi zilungiswe. Isikhohlela sebhubesi ke kuyakhandwa la kakhulukazi lapho sidinga abantu othothi lo muntu lona uyasebenza emsebenzini kodwa manje mhlawumbe usineminyaka esebenza emsebenzini. Bakhuphula abantu abangemva kwakhe uyasala usangena phansi. Sidinga umuntu ethi ungumphathi khona lapha ethe khona kodwa nje uyabona ukuthi ukuphatha kwakhe khona abantu abangakwamukela ukuthi yena uphethe. Sidinga umuntu ofuna isikhundla noma ngabe isikhundla sakuphi lapho kodwa mangabe nje kuyisikhundla lapho ke suke sekudingeka ukuthi sibe khona lesikhohlela sebhubesi. Khona ke imicibilisho ke eyenziwe ke lapho ke ngaso lesikhohlela sebhubesi esiye leyo nto siyikhulume nalowo muntu sesihlezi phansi noma sesixhumene naye sesixoxa naye. And then bese kuba khona izinto ezenziwayo ke kuye zenziwe la kulezi indawo lezi. Uyathinta thintwa nje kulezi indawo lezi la la ngaphansi emqaleni wakho la entanyeni yakho la ukuphuma khona ivoice yakho. Izwi eliphuma kuwe kumele ukuthi kube izwi engeke lize lithatheleke phansi. Mawukhuluma nje izwi lakho abantu balithathele phezulu bakuthathe serious. Lapho ke suke sekukhulunywa ngani ngendaba yesikhohlela sebhubesi. Hayi ukuthi uthi umphathi kodwa mawukhuluma wena awuzwakali ukuthi wena umphathi. Noma ngabe ubani umuntu uvumelekile ukuthi angayithatha insebenzo yesikhohlela sebhubesi ngoba la ekhaya kaDr Spikile sinensebenzo eziningi ezehlukahlukene esiye sizenzeke sizenzela abantu ngokwehlukana kwazo. Kuya ngenkinga wena osuke kuyo ngaleso sikhathi ukuthi wena njengamanje inkinga okuyona ukule nkinga le bese singena kuleyo nsebenzo lezo. Ziningi insebenzo ziyehlukana kakhulu kodwa nje ngaso sonke isikhathi ayikho into esizoyenza nomuntu singakaqali samhlola kuqala kubalulekile siqale simhlola umuntu sibone ukuthi usesimene esinjani nenkinga osukubhekane nayo sibheke ukuthi ngaba yikho yini imbangela inkinga osuke wena ubhekene nayo esuke khona. Makunesizathu ke esenza ukuthi wena ube kuleyo nhlupheko osukuyibona phambi kwakho bese siyixazulula. Maqede singene ensebenzweni le osuke wena uyidinga nosukuyizele uDr Spikile. Hlola yonke into ebaluleke kakhulu ngaso sonke isikhathi
abanye abantu basizakala nje ukuthi bahlolile kuphela ngaphandle ukuthi baze benziwe izinto ezithile. Siyamhlolela umuntu la ekhaya ka Dr. Spikili ekhona la esigodlweni, siyamhlolela engekho esigodlweni. Yize ke kubalula kakhulu kuthina umuntu mayikhona esigodlweni. Inetwork yethu lesebenzisa yona mangabe sihlola isheshe ikubambe kahle eduze mangabe sikuhlola ula ithebula kahle eduze, kodwa mawukude akufani noma useduze. Lapho ke kudinga ukuthi siqede wonke umsebenzi esuke siwenza la ekhaya. Emva kwalokho masisuka lapho bese singena ke kuwe sesingena endabeni ukuthi sihlolela umuntu. Zinjalo nje indaba. Akuningi kakhulu namhlanje ngena nje kulolu daba kakhulu abantu abangithinte ngalo ndaba yesikhohlela sebhubhisi ukuthi sisebenzela abantu abanjani insebenzo yakhona. Sengiyachaza ukuthi nje umsebenzi waleyo nto idingeka mangabe abantu bafuna indaba zezikhundla noma engathi izikhundla ziyabangwa noma engathi kunjani lapho sokufuneka leyo msebenzi wesikhohlela. Kodwa ngaso sonke isikhathi siqala abantu simbekele umuntu sibone ukuthi kuhamba kanjani. Yilokho nje. Awuningi kakhulu ke siyabanxusa nje kakhulu abantu ukuthi baqhubeka abantu belandelele izinto esibatshela zona, kakhulukazi njengoba bazi abantu la ekhaya ukuthi kwa Dr. Spikili kusetshenzwa kakhulu ngeziphakamiso la ekhaya. Bonke abantu abaphakanyiswa la ekhaya uDr. Spikili balwazi ke udaba ukuthi yini nani okudinga ukuthi bayihloniphele ukuze izinto zabo ziqhubeke zihambe ngendlela efanele. Yilokho nje awuningi kakhulu siyabanxusa abantu ukuthi impela abafisa ukuthola ulwazi ngezinto eziningi ezahlukahlukene uDr. Spikili akanawo umona. Umuntu angasubscribe kule channel ka Dr. Spikili, subscribe, and then ukuze mangabe kuqala nje kuphuma ivideo eyokhishwa uDr. Spikili ubone wena kuqala ungezwe ngabanye abantu wena ungakaziboneli wena ukuthi uDr. Spikili kunevideo eyiphumile. Khumbuleke indaba esiza nazo asizi nje ngezinganekwane nezinto esingazazi nezinto mhlambe esixoxelwa zona esizwa kuthiwa. Sikhuluma ngezinto ukuthi noma ufika wona la ekhaya ka Dr. Spikili ufike uhlangabezana nazo lezo zinto uyithole zikhona la ukuthi nakho ngempela lokho ebekukhulunywa ngakho. Mawuza la ekhaya ka Dr. Spikili abantu bayazi kukamhlaba uyalingana ka Dr. Spikili, kodwa mawugibela lapho ukugibela khona uthi wena uya kwamhlaba uyalingana eBambanani mawudlula eJozini. Isitobho wehla kusona seMathayini. Yilokho nje mawusuwehla eMathayini sizokuhlangabeza ngemoto eyosuka khona la ka Dr. Spikili kuhlangabeza yakhona la. Mawuza ngeyakho futhi ufike ungene khona eMathayini. Akubhukha ke mawuzobonana no Dr. Spikili ngoba uhlezi nje ekhona, kodwa ke ubhizi kakhulu. Mawufikile khona ungaphatheki kabi mawufike uthola ukuthi ugcwele, mhlawumbe ufike ekseni uzosizwa ntambama noma ufike ekseni usizwa nini ngasikhathini. Ayikho inkinga kulokho. Okubalulekile ukuthi wena mangabe nawe ugcine usizakele futhi efonini. Mawufonile wangamthola uDr. Spikili, omunye nje ngithe ngithi ngikhuluma naye wathi kade ngifonele ngangitholi, ngamuzwa ukuthi useyathetha. Cha, ungaphatheki kabi ngoba nibaningi kakhulu enifonela kule foni. Akukhona ukuthi ngoba isuke mhlambe singafuni ukukhuluma nawe. Baningi kakhulu. Makwenzeka nje mhlambe sisahlola lapha emakhosini asiwazi ukanza ucingo. Asikakabi naye ke nomuntu osiansela ingcingo. Sisazama thina nje ngedwa ngisayizama nje ukuthi ngikhona ukuthi okungenani ngiba ne-airtime ukuthi wonke umuntu omthintile uDr. Spikili wangamthola ngikwazi ukubuyela kuye. Yilokho nje akuningi kakhulu. Siyabonga kakhulu ngicela ukhiphe inamba zika Dr. Spikili 071 106 9603 071 106 9603. Ilokho nje awuningi kakhulu.